Le nyembezi zami zisehla. Yimi lo today. Ngithi baba nginalo iculo. Usithwalele logogo. Baba sinalo iculo. Usithwalele lobaba. Usithwalele umndeni weRemedy. Kuleli culo la. Athi umhlabeleli mayesaqhubeka. Ebese sithi umthembisile futhi. Athi ungithembisile futhi ukuthi uzangithwala okwami kuphela angingamhluphi endleleni. Hallelujah. Are we together, church? I'm closing because we have too much today. Ekumele sikwenze. Siphunyukile okwenyono egibele. Bangaka abake Abake bathi inyoni la. Ukhona just phambi sisandla sibona. Hello. Bakhona bake bathi inyoni la. Thank you, thank you at least. Bekade sifaka even umjibila or sithathe alright angenze ngalento vele ade kuthande kakhulu ukuthi inyoni ziphunyuke. Besithatha idish labomama noma ngelokugeza silithathe silimise so lithi mase lizowela nga sifake ugodo kunjani ubalance ma ugodo lolu sulufakile siyafasa intambo la intambo ibende ibende kwenzela ukuthi ngingabonakali ukuthi yimi engihamba la le ngibe sengifaka ukudla okungadingwa yinyoni halo Amen. Ngibe sengisuka beseza into okuthiwa ukunqanda sihambe siyezithusa le inyoni sibaleke ziye phi lapho esithiye khona mazifika zibona ukudla nankuyana ngaphansi kwedishi ziyehla mazi siyangena ngaphansi siyadonsa intambo intambo iwisa ini isigodo isigodo siwisa ini ibhavu idishi livalela inyoni phakathi ukudla okuphakathi ngangingazelanga ukuzofida inyoni ngangizobamba inyoni kwakungangijabulisi ukuthi ibe khona ezodla iphinde iphume. You don't understand. Oh, yes. There's some other things ezibuya zizihle kuwe. Hayi ukuthi uSathana akekho. But uSathana uqashile ngamuva. Babuya abantu ngesmayile. Kanti uSathana uqashile emva. They are planning to kill you. To destroy you. Hello. I remember one day ngesikhathi lezi zemvula lezi kuba nezinyoni ezihamba zingumhlambi. Hello. Besizibiza thina sithi intaha. Kube sokusiba leyinye iboss yakhona oyithola iyivelvet inekhala enhle engani yi-red iphinde ibe le-black so noma zisiza ezinye zingena ngaphansi kweleliyana dish as long le ebomvu ilokhu isadlalela eceleni kwakusiba nzima ukuthi ngidonse ngoba emi yami kule ebomvu. You don't understand. Zibuya ziyifamily. But mina i-target yami yikuthi ngifisa ukuthi e-churchini yami ngibe nenyoni ebomvu. That's the strategy. Sathana asisebenzisayo. Hallelujah. Amen. Uyavalela abantu bakho ebathiye ngenye avalele ifamily yakho uzokuthiwa kuyagulwa ekhaya uzokuthiwa kulento ekanje kulento ekanje ingane sezilimele phandle lo the target yile ebomvu lapho into ayifisayo yikuthi la uqina ufole ku-trap yayo haleluya but kwakwenzeka ngamanye amalanga masavala idishi sithi masizivale lezi ziningi mase uzovula idishi anti kumele ungenise isandla awungeke ukumane ufike uphakamise idishi uthi angithi singenisa isandla ngiyabamba sifake ekheji but bekwenzeka iphutha eyodwa ifohle. Mayafohla ayingeke iyehlala esihlahleni laphaya. Ihambela ihamba enye indlela enzima. Haleluya. So ngixakwa nguwe ngendlela omodela ngayo. Wena uqeda kuphunyuka egibele olungaka. Siyawashipha thina. Wena usifulela amehlo. Kodwa uqeda ukuphuma egibele olungaka. Siyajayiva thina. Sijayivela uJehova wena ubhizi umile ngani nerobot uphuma nsethe. Thina sijayivela uJehova. Hallelujah. Alikaze libone li. I-personal worship iyajayiva kodwa silama robot. Halo. Noma sishaba bengazibenza into zabo yena. Qin. Qin. Hawu come on sihlobo sami. Ngumuntu ophulukileyo na. Ogibeli lo. I want to worship God today. If you noma ngabe ngihlezi ekhaya ngifuna lapho igeza khona izitsha zakho ube neculo ngaphakathi Nkosi ngabe bewungekho ngakini abanye bethu lapha sishiwe isihlobo sishonile kwaba buhlungu kodwa ukwazile ukubuya uzibuthe waqhubeka lempilo ngokuthi uJehova ubekade nawe. Are we together? Hallelujah. We are going to pray now. Athi uDavida lalapha amanzi isikhukhula esikhulu sisiza ngamandla ukuthi sizokukhukhula wathi wema nami Jehova namhlanje ngilale iculo elokukhumbula emva nokho kwenzeka kimi wherever you are.